Life-changing journey. Sanibona Molweni, njani? Ngiyaphila. Yazi kunomuntu oke wangibuza nge-life changing journey ukuthi mfethu wayiqala kanjani life changing journey? Awucabangeni yini, iwubani, izokwenzani? Yazi lilodwa nje igama lokuchaza life changing journey. Life changing journey umuntu. Life changing journey mhlawumbe ungathi i-movement ungayichaza noma i-organization noma i-institution, kodwa nje indlela yokuyichaza emnandi life changing journey umoya unamandla. Ithi life changing journey iyaqala uhambo lokushintsheka kwey'mpilo zakho njengokulala. Life changing journey ngoba izoshintsha iy'mpilo zabantu, whether ishintsha ngokomzimba, ngokwenyama, ngokusithi u-physically or mhlawumbe izoyishintsha mhlawumbe ngokwengqondo, mental health, iphinde iyishintshe kakhulu ngokomoya, spiritual. It's a movement esazoba on the ground kubantu ngoba ibalekele nakumanje. So life changing journey mangithi ngiyezwe omkhulu kulo life changing journey. Life changing journey izoshintsha iy'mpilo zabantu kakhulu ngayo yonke indlela possible ngoba i-life changing journey iwushintsho lwempilo, iwuhambo olusha kumele umuntu aluthathe ukuze impilo yakhe ishintshe. So life changing journey nje uma unamandla okwazi ukulalela, wakwazi ukuthatha ubheke step by step, A to Z, ugcine sewuphilile. Life changing journey kuningi esizokwenza iy'mpilo zabantu, ushintshe iy'mpilo zabantu. Life changing journey isibusiso ey'mpilweni zabantu ngoba yes, imali siyayidinga, kumele sibe bahle njengoba sibahle, kodwa it's not about money, it's about umnikelo. Uyanikela bese uyasizakala. Life changing journey ithatha ikubeke up until nawe uze ufinyelele noma uyi-understand ijeni yakho yempilo ukuthi wena ubani.